Kodwa Luya, songaze ungihage kanje. Hawu, kanti ngihage kanjani? Ungishaye ngiyakhe amakhulu. Hey, bengazi kimi ngithage amakholo. Bengithi hage nje. Yakhe ngempela wenza nje ya. Uyamhaga nje umuntu, uqonde. Hayi, bengazi kimi. Kodwa sengiyazi ke. Awufuni zame futhi. Ntando, yile nsintayo. Hawu Luya. Ntando, yile nsintayo ngaphambili. Yile nsintayo. Ntando, yile nsintayo. Hayi. Iyabheda le hayi. Ihaga sathana. Yile nsintayo. Okay Luya. Uthinte ngephutha. Yile nsintayo Ntando. Luya. Cela ube umoya phansi. Lento besanathi q. Yile nsintayo Ntando. Yani. Ntando, uyifayile ndlela emaphayithini. Hayi lutho. Ngifakele nje. Yaphosisa Ntando. Ngathi ufihle into engithintile. Awukhipha isandla emaphayithini yabo. Luya. Nawe yazi ukuthi mfana yabo. Angazi noma ngi-understand yini. Angi-understand lutho. Ntando, yini ngithintile? Yini? Ngichaza kanjani? Chaza Ntando. Ngeke ngikuthola ukuphumula uma ungasho ukuthi yini lengithintile. Okay Luya. Inkinga ibenga kumina. Uthinte ngephutha. Ngikuphinde kwenzeke. Hayi okay ke Ntando. Nazo. Relax, akulutho. Okay ke Ntando. Ngibizeleni la. Ayikho mhlawumbe into ofuna ungitshela yona. Uyikhumbulayo? Njenganje mhlawumbe. Emshadweni kaSkeleton. Ebusuku ehotela. Phela ngifunanga ukukhumbuza ngakusasa ngoba ngangifuna ukuthi umshado uhambe kahle. Yeyini. Kanti iqiniso. Amantombazana azama ukukhumbuza kuseni. Ayiphika yonke lonto nje. Mina ngayigcina ngiphuza iSprite. Ngahlala phansi. Emva kalokho angikhumbuli ukwenzakalani. Okay Luya. Lokho ekukhumbuza into eyenzeka ngemuva. Sacela ukubuza umbuzo wodwa. Sacela ungiphendule ngeqiniso. Usho konke ukuphuma ngaphakathi kuwena. Ngiyangithembisa ukuthi uzokwenza lokho. Yebo Ntando. Ngiyakuthembisa. Ngiyabonga. Okay Luya. Uzizwa kanjani ngami? Ufila ngami? Mongibona nje. Uzizwa unjani nje? Dimoni suke endleleni. Dimoni suke endleleni. Dimoni. Uzosho njalo wena Ntando yazi? Luya. Sicela ungiphendule. Cha lento yenze ehotela nje amadimoni. Okay. Ngiyavuma ukuthi kwaba amadimoni.
Kodwa sacela ngiphendule umbuzo wami. Engisanda ukubuza manje. Qala ungivumele sicule le ngoma. Swanyathela amadimoni. Awudimoni, dimoni. Dimoni suka endleleni. Dimoni. Dimoni, dimoni. Dimoni suka endleleni. Dimoni. Dimoni, dimoni. Dimoni suka endleleni. Dimoni. Dimoni, dimoni. Dimoni suka endleleni. Dimoni. Sizowanyathela ma Dimoni. ngegama lika Jesu. Dimoni. Sizowanyathela Dimoni. ngegama lika Jesu. Dimoni. Hallelujah. Amen. Okay, Luya. Sengiculile. Sacela ngiphendule. Okay, Ntando. Ngiyakho. Nkosi yami, sekahle. Sesikhathi sokuthandaza. Papa Ntando ngikubona. Isibindi sakho nana ngiyasaba. Songazicelela umshado. Oh. Alale uqala uskeleton phela mina. Usile Luya. Angiyakuvuma. Mina ngathi umfana ecelela umshado. Vele bafana lokho. So mina mengifuna umshado, kufanele ngilini umfana uthi azangicele. Oh, bade labo bafana. Yazini. Namhlanje kumele ngizame ukalakathi. Wathi soshada vele ngisibadala. Ngamthamba ukalakathi. Ukuthi uhlala wena ezine ezibadala. Ngamthamba ukuthi ngaza kushiya. Hayi phela kubuzo. Kalakathi is my right for die. We will die for each other. Ngoba ngoba uyamthamba ukalakathi. Unesikhathi ngibuye ngamtholi kahle. Ngathi kusapharanyana lokya. Kodwa namanga akayindawo. Zomqondisa Luya. Soba right. Sanibona. Sacela ukukhuluma nani kancane. Ya fethu, uthi ngizoshela. Alani ngenxeba, singithathile. Kodwa ke, mawuthi nizokhuluma ngokunye, singakhuluma. Oh, yazini. Buka la. Oshayile akakayesi. Akakoyisini? Inyoni. Lapho yo. Ngiyona inyoni mina. Ngaphinde ukhulume lo nto kumina. Ngangithathi kanjani? Sorry. Ngisacela ukukhuluma nawe kancane. Hayi. Nami ngiyaxolisa bandla. Ngikwazi ukukhuluma nawe. Nawe uyayitshela. Nangu umuntu futhi bayitshela omuhle. Wona umnyama ngake indaba uyitshela. Nangu umuntu ofana ubeyitshela. Iyelo phone. Hayi wena. Bafethu, cha nihambe. Cena sishiya ngokuthula. Hambani. Wala la sesiyahamba. Fatima, ungabanayo.
Fatima, ungakhala. Dala. Ngizothokozala. Ngishonele mama. Ungakhala Fatima. Cela basikhona. Kalakazi, ngikhathele ukuba strong. Kanti waye mina behlezi bengicwasa. Kanti waye bomnyama ngeke behlezi bekucwasa. Kalakazi, ngithandelani. Wabe bethi ngimnyama, waye ngathona intombazane ekhanyayo ngebala. Fatima, ayikho leyo. Umuhle kabi. Umuhle kudala. Yazi la ngabalethe. Umnyama kodwa umuhle. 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 Yawa ngidala. Umnyama kodwa umuhle. Bayeke laba bangakuboni lokho. Dad, what's this dad? Awuntombenyama lapho zonke izizwe vela khona esinyeni sakho lapho wonke umuntu ivela khona intombi ezisikhombisa kodwa wena ugama wedwa okomhlabathi bekubukela phansi kodwa kuwe nginekhaya Africa Africa wazwa muhle ntombemnyama oh Africa wena umuhle noma bekubukela phansi Africa I'm talking about Nigeria, I'm talking about Angola, I'm talking about Ghana, Zimbabwe, Africa show you now. I want to be nyama, hapo zote zize vela kona. Esinyeni sako, hapo wakumunde vela kona. Intombi ezisikhombisa kodwa wena ugama wedwa.
Tama naman. Alisa, bafana, ngenzakaluto, bafana. Alisa, bafana, ngenzakaluto mina, bafana. Ngenzakaluto mina. Kodwa bafana, ngenzakaluto mina, bafana. Boss thule ngayiphi inyoni? Ngenzakaluto mina, bafana. Ngiyangicala mina, bafana. Ngicala bafana. Simthole emgaqweni. Ehamba yedwa. Ngenzakaluto. Ngicala bafana, ngixabane nani bafana. Ngicala bafana. Lekelele. Shampa mayodo. Ungaviki. Wavika? Siyanda. Suret. Hayi angikho ready. Futhi ngicela mfethu. Angenza ngalutho mina kuwena. Uphinda ukukhulumisa. Uma ngitsho ukuthi awukho ready. Sibambeni impama. Awukho ready. Ntombazane. Ufuna njani mina? Aqolisa mfethu. Kuba yiphutha. Yazini. Gcwele ngoma le ethi. Komithini. This girl is on fire. Ucule ngiso. Aqolisa mfethu. Angazi lo ngoma. Futhi ngoma amantombazane leyo. Phela mfana ngathi silima manje. This girl is on fire! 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 Ngoba wena unginika i-chance. Amagxatha awu-7 bese uyabaleka. Sizokuhupha. Uma sakufica sikushaya. Uma singakuficanga ungitshela umshayi ngesikwathi sakhe ukuthi intaba ihlangana kodwa abantu bahlangana bazisho. Khona.